Fred ne? Hello. Hola. Ngikhuluma no Fred la. Ya, ukhuluma noFred. uFred ose with bank. Wakuphi? Use with bank uFred or uFred wakuphi lo? Wase uDipeng. All right Fred. Lana ufonelwa ubongani ne? Ubongani. Ubongani ngilapha eJoburg manje. Yeah. Ya Fred ngikhulume nosisi wakho kwamalanga ladlulile wathi uwena umfowabo yena athi ubongayi angazi kahle. Yeah, Bongani. Yala. Usisi wakho wangitshela ukuthi kunobhuti wakhe udinga umsebenzi kodwa manje usebenza ngeenkuni zomlilo kodwa manje kunendlu ekhona idinga umuntu ozohlala kuyo every month lo muntu simnika 12,000. 12,000. Yeah, 12,000 kodwa sifuna abantu abawu2 kodwa manje usisi wakho usitshele ngawe. Oh. Manje siyodinga omunye umuntu ozohlala naye kodwa kwamanje besifuna ukuzwisisa ukuthi uyafuna yini umsebenzi sikwazi ukuthi ukubhala ebhukwini ngoba kumele uqale next week Friday. Next week Friday. Yeah, uhlala endlini nje kumuzi ophelele abantu labafuna ukuvakasha manje bafuna ukushiya umuntu emzini. Oh, ukuphi eJoburg? Yeah, eJoburg kodwa lendlu le ise Rustenburg lendlu. Oh, Rustenburg. Yeah. Alright, okay, akunakinga ne. Alright, okay. Ngizokhuluma uzonifonela wena next week kwakhona. Hayi bengifuna ukwazi ukuthi uyawufuna yini umsebenzi ukuthi ngingafonela abanye. Ya, ngiyafuna. Okay, uyawufuna. Okay, akunankinga ke. Umsebenzi uzowuthola ke siyokubhala and then siyokufonela next week Friday ukuthi uzosebenza. Alright, akunakinga. Alright, kodwa manje ubusy kakhulu bengicela ifavor kancane. Yani. Ifavor bengicela ukuthi uma ungakhoneka mawufika siyongena officeini ungishaye 2 round. Alright, akunakinga. Ungangishaya 2 round? Ya, manje ngisebusy manje. Ngisebenza. Oh bengumele ungiphendule nje siwazi ukuthi ngivala ibhuku lami siwazi ukuthi siyazwanana ungangishaya 2 round wena. Siyazwanana manje ngiyabuya khona lapho ngifuna umsebenzi lo sikhona manje uyashisa manje mina nawe ungangilala na kayi2 ungilale kayi2. Ngengani? Ungilala ungidle emuva. Angeke nikulashe. Ungidle or ngikudle wena njengomfazi. Hawa, angeke. Ngiyakucela 2 round kayi2 kuphela. Hawa, angenzi lento le. Kayi2 ngeke kwazi umuntu yimi nawe kuphela. Asiyenzi le umsebenzi wakho manje asawudingile. Okay mina ngiyenza wena ke. Hawa. Freddy. Yebo. Shalom. Yebo. Freddy. Yebo. Wadi. Abana,